Then wena umuntu othi mina ngifuna amabhizinisi amaphakame, wena umuntu othi ngifuna ukuthi impilo yami ibe ngcono, lalela mntaka baba, ngikugeza ngomali yavuza. Ngigeza ngaye. Ngijike futhi uma liyavuza ngugcabe ngaye so that impilo yakho ikwazi ukuthi ibe ngcono, ikwazi ukuthi iphakame. Thokozani, sanibonani, dumelang, apsheni and hello. Lo bulisa inyanga yompedu mkhulu woti ngisegoli eJohannesburg Fine Town. Johannesburg Fine Town bakwethu, Johannesburg. Jwali bana abadimu ngiyabulisa ngothando olukhulu. La ngizokhuluma ngesigubhu sokuthwala. Isigubhu sokuthwala. Lesigubhu lesi mina sengizwile ukuthiwa ngapha mthande imali, imali yavuza. Imali yavuza sekhanda wonke umuntu emhlabeni ufike something mangazayo. Uma sikhuluma ngesigubhu okuthiwa imali yavuza, sikhuluma ngalesigubhu lesi. Why mkhulu isigubhu lesi uthi imali yavuza? Lesigubhu lesi bakwethu ngasilanda ngeimali ezweni laseTanzania. By the time ngibuya lesigubhu ezweni laseTanzania bakwethu, uyasibona nami ukuthi yasibheka sizwile induku. Sizwile ukuphila, sizwile. So at some point ngishude ngaso nje ngikhulume ngaso but angikhulumi kangako angiveza vezi kangako. So namhlanje ngicelile njengoba ningibona ngishuda ngisesigodlweni, mina ngishude esigodlweni. Kodwa namhlanje ngisesigodlweni ngikhuluma nawe ngisesigodlweni. Nasi isigubhu imali yavuza bakwethu. Imali yavuza uma ngikwenzela yena kumele khehla lami kuyikuthi unemali engaphezulu kwa-60,000 then ngiyakwenzela ebhizinisini lakho ukwazi ukuthi ube right. Then wena umuntu othi mina ngifuna amabhizinisi amaphakame, wena umuntu othi ngifuna ukuthi impilo yami ibe ngcono, lalela mntaka baba, ngikugeza ngomali yavuza. Ngigeza ngaye. Ngijike futhi imali yavuza ngugcabe ngaye so that impilo yakho ikwazi ukuthi ibe ngcono, ikwazi ukuthi iphakame. Lesi bakwethu isigubhu sokuthwala, isigubhu sokuphakanyiswa. It is not just isigubhu nje. Lesigubhu lesi uma ngigeze ngaso, ngisuka mina ngigezela ukuthi imali ibe khona phezulu kwempilo yakho. Angigeze ngalesigubhu lesi so that ukwazi nje ukuthi uwageza ngesigubhu wena uyaphila nje mina ngageza ngesigubhu mkhulu uthi nyanga inkulu yaseGoli. No, kahle. Imali yavuza ngigeza ngaye, nguphakamise ngaye so that impilo yakho ikwazi ukuthi iphakame, ukhone ube right. Ukhone ube lichelete. Imali yavuza. Okudwa ngohlaphisa kayena. Mali yavuza. Ngakithi uramona na. Ngigeza ngaye. Uma ngigeza ngaye, ngijike futhi ngugcabe ngaye so that impilo yakho ikwazi ukuthi ibe right. Ngithanda ukuthi ukhulume nawe mbukela mosemakhaya ngamabaso. Uma umuntu onebusiness, ngicela ungifonele ungithinte. Lawa mabaso lawa ubiza ngawo, umbiza lento le. Ubiza ngayo ama-client, ubiza ngayo ama-client ku-business yakho, ama-client akwazi ukuthi agcwale. Une-garage, unani onayo. Please use this. Impilo yakwazi ukuthi ibe ngcono. And umamelo rikere. Wena muntu osemakhaya usisi othi uthanda ukuthi amadoda anemali akuthande. Please use this. Ibaso. This is mainly from 3.5. This is mainly from 5,000 ukuya phezulu. Leli baso leli uyalishisa kwikukunasi yakho. Then ukwazi ukuthi amadoda amaningi awazi aze kuwena ngobuningi. Then wena uzikhethele ukuthi ufuna bani. Then mramo otokhona hore ube right. Inyanga yompedu lokukhuluma nawe bakwethu imali yavuza uma ungidinga bengicela ukuthi umfonele emanamba emazovela ku screen ungithinte. And please like, share notification bell so that whenever mangifaka ama video akwazi ukuthi akufikelele. Lo khuluma inyanga yompedu bakwethu mina ngiyinyanga, ayingimuntu celebrity, ngiyinyanga. So ngathi uma ungibona namhlanje ngifake kanje uthi lesangoma isiphuka kangaka nyoya kusona nami ngivele nje ngibephuka. Stop lying to yourself. Into ukhuluma ngayo uyazi. Muthando ungibona, uthando ungazi, umbuza abangaziyo. So ntwetsa la nkore ngithinte, ngifonele ubusuku nemini, impilo yakho ikwazi ukuthi ibe ngcono. Ngiphumile amazwe namazwe bakwethu kule season edlule kaDisemba. Ngibuye nezinto ezinzima kakhulu, ngibuye nezinto ezingozi kakhulu. Uma ufuna imali yavuza, please call me. Please call me. Uzokwazi ukuthi ube right. Ngicela ungifonele. Ngizogeza ngalesigubhu lesi. Yonke into ikwazi ukuthi ibe right. Ukugeza umuntu akuduri bakwethu. Igezi from 5,000, 10,000, 15,000 ukuya phezulu. Yonke into ikwazi ukuthi ibe right. Nginikhombile isigubhu esinye bakwethu esidlulile. Leso umugeza ngaso simili from 10,000 ukuya phezulu. So le igubhu lizayifanana. Ngicela ungithinte uma ufuna ukuba right. Uma ufuna igubhu ngifonele, ngithinte. Ukwazi nje impilo yakho sasemanje. Impilo yakho ikwazi ukuthi become a better something. And I'm really today. Uma ufuna uconsulta ngithinte. Consultation is 500 umuze kumina straight.
uma ufuna ukuconsulta online is-800 isonto i-African Church bakwethu yonke into isi-right. Abantu athi basonta nami last year abanye basogola ukufika ini. I'm saying to you this year konje kuhlangene iyaqala indaba. Sondela kumina ngizokuthandazela, sondela kumina ngizokudlulisa, sondela kumina ngizokwenza into zakho zenzeke. Lo ubonga nyanga yempilo umkhuloti makhosi.